Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kuyithanda igama kuPastolic. Sibonga nje ithuba eliqinile lokukhuluma nawe ukhethekile. Uma ufuna ukukhuluma nami uyayithatha le number le uyifonele, hayi ungu-WhatsApp. 2, ungathi ungumlandeli we-channel ungayena. Uma ukuthi uyavela nje kule channel uyaqala ukuyibuka usuba nenjabulo ukuthi akune number uyayithatha inumber esenza. Please don't lie. Ukuthi bese ungu-WhatsApp bese uthi ngumlandeli wakho omkhulu kodwa uthi uya ku-WhatsApp. Yabona, don't do that. Abantu bavele bangu-WhatsApp abhale imessage engakathi ngumlandeli wakho. Umlandeli wami ngeke aza ku-WhatsApp. Ngeke nje akekho ngu-WhatsApp because they know exactly ukuthi you focusing my calls kuphela nje wena into yenzayo. Sinama video 1000 ongakwazi ukuthi wabheke and more. Lasibheka khona amaphupho. Ngifonele kuphela uma iphupho ulicingile kwi-channel lekho. Sibheka la iphupho elika dladla lethu 3122 ethi dladla lethu 3122. Mina into ebhalwe lapho ku comment section ku YouTube le ngiyithathayo isuke ibhalwe nje kanjalo ethi dladla udladla yabona ke lento. Hey man, so udladla lethu ikusho ukuthi udla kadladla ulethu isibo igama. Mina ngithi udladla lethu phela idladla ngesiswati nento ethwa idladla. Yabona, so manje yindlu idladla manje ngithi idladla lethu ngisho ukuthi idladla lethu ana uthi udladla lethu 3122 shothi ulethu wakadladla ngamanye amazwi. Mina ngifunda kaphi udladla lethu. As in like our house idladla lethu, our Rondaville perhaps something like that. Yabo nayo lento le nayishoyo la uthi kusho ukuthini uphupha izinja zikhwelana. Okay, ukukhwelana singenza kanje akusiyo uqale ngibuze ukhona kwathi uphuphe ibona izinja zenzeni kanika lapha. Nake singakusho number 1 uma uphupha izinja kuwuphawu esingathatha njengolubo maziphinga. Lusho ukuthi kumele uqaphele kungenzeka umlingani wakho ugcwele inkohliso futhi kungenzeka uxekelwa nayisimilo aphinde alale nomunye umuntu ungazi wena, noma ke uzogcwala inkohliso ngenxa yokuxeka kwesimilo egcine selala nomunye kumuntu asingasho njalo. Isambulo 22 verse 15 uthi ngaphandle kukhona izinja nabathakathi neyife nababulali nabakhonza izithombe nabonke abathanda nabenza amanga. 2, uma uphupha futhi izinja kuwuphawu lomaziphinga sishaya umdavazo. Lisho ukuthi kungenzeka uwe noma umlingani wakho ozowela esilingweni sokuphinga ngenxa yokuhlushwa inkanuko. Amahubo 22 verse 20 sindisa umphefumulo wami enkembeni ukuphila kwami emandleni ezinja. 3, uma uphupha futhi izinja ungaba uphawu uma iphinga. Lusho ukuthi kungaba uwe noma kungaba umlingani wakho obhekene nezilingo futhi ophethwe izinkanuko zenyama lokuphinga. Yayibona, noma ke kunabantu osondele nabo abahlushwa lezi lingo zenkanuko yenyama nokuphinga nje ukubabambile. Yayibona, kwabase Filipi 3 verse 2 xwayani izinja nixwaye izisebenzi ezimbi nixwaye abokusika. Izinja eshaya umdavazo kuvamile ukuthi kungakhomba ukuthi ngenzeka kungaba uwena mhlawumbe nale nkinga yokulingwa nokulingeka noma umlingani wakho osuke nenkinga yokulingwa nokulingeka mayelana nezinto lezi ezithini inkanuko noma ke omunye umuntu osukumazi esondele nawe kakhulu ohlushwa zinkanuko zenyama nokuphinga nje ukumbambe emawala uyachitha. Yabona, siyabonga kakhulu. Kumbula kakulonde. Kuleba oyo Jesu siwe ni pasi na matulu kuleba oyo Baba siwe ni pasi na matulu kuleba oyo Jesu siwe ni pasi na matulu.